Abantu bembongani basahamba isikhathi eside kangaka. Mhlawumbe nisayithulele lapha intombi igogo. Hawu, hayi ngeke. Manje unibajezelwe yini lapha? Uthe ugogo ngisasa ngimfakise impahla endini kodwa naye nangishiya. Namnanga. Benibona intombi bona yini? Batata ngathini mangayiphosa la? Mama vele nje kude. Hawu. Amfutha ngempela. Hayibo, sathi ngiyakufanisa. Ivusaphi lenkabi? Awusayikhumbuli inenkabe yangale kaShabalala ngaphesheya. Sadlana ibhola. Ayilutho sidala ayibuye emqondweni. Khumbula mina lo mfana lapha enzansi kaMathungu. Hayi, asambeni madoda. Singasho. Eyasidla ndoda. Madoda. Yazi khona udabula serious la singalithathi. Esingalithathele phezulu somphakathi. Ayisuqalile ke senza amahibe zakho. Uzothini ke manje? Yakusiwa amahebezi lapho ayini. Yabo le ndaba ukulahleka kweingane la emphakathini futhi singazi ukuthi iphele lapha. Mina engiphatha kahle. Lapho nomphakathi wangakisha wenza lutho ngalokho. Oh, usho indaba okulahleka kweingane la enkawini. Ngiyayibona ke leyo nto le. Yazi mina ngicabangani? Ngicabanga ukuthi besithathe nje inyathelo silandelele lento esibafune lamagendo bagela imkhupho. Ngomaphoyisa ngeke azasisize nje vele ngalento. Yazaziwa futhi ukuthi iphele lapha. Akulona idoko eligayelwe nina lelo. Dedelana amaphoyisa adlala indima yawo. Ebusuku izinto ziyenzeka. Nobody sees kodwa iqiniso liyaphuma. Mana wo. Akusiya intwana senkawini le. Ayiyona lentwana le. Mayefuna ngapha emabhubesini. Yabona ifunani lentwana le. Hayi asicwale ngayo. Hayi hlasela. Ama ngicabanga ukujiyana. Okay, so hamba kahle. Ngiyabaleka kodwa ngiyabatho. Ebusuku ngilahlekela umphefumulo. Ebusuku iphila ngobuhlungu.
Yini mama doda? Oh, sabuza wena. Bakhula mbone njalo emakhaya, no lights mama cry no father. Ngafunda ukuthi imali iyakhuluma, ngakho ngene ebumnyameni ngiyoyifuna. Ngabona bangandiphumelela, kodwa intela yabo yayimnyama. Ngathi nami ngizozama, ngathina senkile impilo yamanga. First job kwakuwukuthatha izinto. Mfethu, ngisizwa kahle mina isitori sakho. Uthi kwenzekeni? Ngiyakutshela nje ngithi ngikhapha umuntu benginayo emini. Bengithi ngiyajiya ngibuya nga. Awuma ngithi. Naba labo bafana beqhamuka bangale ebhubesini. Hawu, babuzanga nokuthi uba igama ndoda. Hawu, bafe bangigqoza abafana. Yila bafana abasebhubesini banenkinga yazi. Bazokhomba uzomuntshwana. Ayikona ephuzu lelo futhi. Sebenyathela emsileni ke manje. Sebehambe bafika kwanqingeja. Akumele ikhala. Kunjalo madoda. Akhozi inyane lemvubu ladliwa zingonya bacebisa isiko. Ngeke thina sihlala abafana bokwesinye isigodi. Ayikhale ngokumele ikhale. Ngiyanizwa madoda. Futhi kufanele sitshonele kusasa sibe sesibheka khona. Hayi. Ngiyanizwa ke madoda. Kodwa mina ngiyasola. Labafana ngasho ukuthi bayabandakanyeka enyamalalen kwalezi ingane la esigodini. Hey, ngisho uphinde. Awuzongicaba isithathe engayicaba. And futhi ibona labafana lapha. Ya. Kuyochitheka igazi. Ayikho into engabe seyidinga idala. Kusasa ukusa kuyobe kwaziwa yithini. Ya. Izinyembezi azipheli. Hola, hamba kanjani la? Ayikakhona. Phuma. Phuma la store. Oh, usahamba nengane la. Hayi, ngisayethe ngalamadama. Zambilu. Mjikambilu yandra. Tolomakai. Zendurak. Moya wami. Zambilu. Mfowethu Mathunzi, uthula uthi ngale ndaba phethe ikhansela ngakithi phethe ngasinike amanzi. Yabona nje umphakathi wangakithi nje uswela nje amanzi mfethu. Nezingane ayisana esikoleni kuyateleka nje. Uthula uthi ngale ndaba ndoda. Ayiwe ndoda, nami ngisazi ngempela ukuthi kufanele kwenziwe njani. Basa isangeni, yabona nje ingane isayi ngempela esikoleni, qaqweni kuphihlika amabhodlela. Kwenzeka yonke lento leyo ungayiqondi ngithamba nje. Hola madoda, hamba kahle. Ayifani ndoda. Kolento ezoyenza la. Hey, nganizwa ngendaba yenamanzi. Unesigameko esehlakalele uSiyanda izolo. Uvela aduka ingane. Asiyazi nokuthi ishonephi, sibabili sime so2 izolo. Asiyazi nokuthi ishonephi ingane. Uvele yaduka nje ingane. Hayibo. Ndoda. Thana uyadlala. Ngabe ikona ngicabanga lokho kwenzakaleni. Hayibo. Yena ukuphi noSiyanda? Uvuke ekuseni saphono zankomo. Ulibangisele kwadlodlo. Kwabuhlungu. Kaze uzolithola nosizo Siyandisha. Wemadoda. Kade nizothula kuze kube nini ngempela. Kusobala ukuthi labafana sebephinde basichamele emakhaya. Yabona namhlanje kuyomela ilale ibonene bafana bamnyantshela mina. Bona bafana mele belande madoda namhlanje nje isikhathele into eyenzakala. Yo. Ngivela phansi.
Sama-sama. Oo. Abafana bayishumi nantathu. Hey. Yeah. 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 Sibala nje. One time, two time, kona yami, bonke bali, badle ngama-style, yeah. Iswag yakhona ithengiswa esitolo, uma sifika eparty, kushintsha nomoya, dolo, ama-hoodie, ama-clean, ama-sneakers, shis, ama-joka bangwele. Hayibo. Nabo labafana labo. Kodwa uthi ngiqhubeke vele ngibasaba. Madoda bamgqozela lo muntu uyabona yini? Uqala siyele. Makhosinda Zulunda impi yasewesini izinyembezi azipheli sekuvela isigameko-ke la ebesingalindele ngomuntu. Sekwenzakaleni manje? Ifethi sekuvela inhlekelele la amarisi sishiye. Hayi bonini khona ma yanini leyo nto leyo. Kuyena mfethu usisi wakhe. Senzeni imali loyo? Ayinayo ukuthi asithanda isilisa leyo ntombazane loyana. Hlezi vikana naye imihla namalanga. Uye phela umsusa wale ndaba. Hey, indaba zomjolo. Gcine sesenza njalo mfethu isigameko esenzakalile ngenxa yasisi wakhe. Iyadabulisa le nto yenzakala kumfowethu. Awubuye nakho unkatanasi. Ngolo hamba kanjani? Hayi ngiyaqonda bhuti ngiyaqonda. Qhamuka ngapha ngapha. Hayi mfumo uqalaza inkomo nga. Awubuye nakho unkatanasi. Indaba athi awukho nje la. Indoda yacabanga. Hayi baba ayikubi. Hayi la ngiqhamuka khona kuphi ngempela.
ngidlule ezinye insizwa lapha emfuleni yabo. Ziyakhuluma nje, ziyakhuluma kuphi ngempela kuphi. Indaba wenze njani? Kodwa nje ngingakushiya nakho ukuthi yabo nje ngoba siphelele kanje sisikimu khona impisi embethe isikhumba senu. Ngiyakutshela. Zikhambilo yandra Tolo makhaya Zenduraka Moya Cha mama angisuye mina. Nami ngifanisi. Hayi, uyubongani. Usokhuleka ngakusuyindoda? Sathi Hayi, ngiyakufanisa. noma ukufana kwabantu? Hayi, wathi uyangigugisa mfana wami. Awusubongane wena? Hayi, okay, noma ungasuyena ubongane mfana wami, awungiphathiseke kahle. Kade sindwela umama la endleleni mfana wami. Ebusuku izinto ziyenzeka Nobody sees Bangavele nje kude. Kodwa iqiniso liyaphuma Sure. Ya ukuphi? Sekhaya indawo. Sicopha uthumi la kancane khona isimo kumele sisixoxe la. Yini efuna ikhulume ebusuku kanje ndoda? Angeke ngikwazi ukukhuluma efonini sacela uze. Ish. Alright ngiyasa. Zikhambilo yandra Tolo makhaya Zenduraka Moya wami Drambilu Gambilu Gambilu Tata Zulundra Makusindra Gambilu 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 Tata
Mazulundra Makosindra Mbiluya Zaza